Sanibonani wendlela kwethu. Ngumfoka Msezana lo. Ngokudabuka ngidabuka le phansi eFriday endaweni akangena etsheni esigodini sakwaNdlana. Cha ngithi angizonethulela nanku umsebenzi. Ayiwami. Njengoba ngizwa nje ngisho ngithi ukuphaphelana nokujwayelana kabi kuyophela mhla ngisakaza umfana ngempama. Umfoka Msezana yemnikazi wempuphu yemi. Cha bafowethu uyaphuma umsebenzi ngomhla ka4. I-video promo ngolesithathu ngizophinde futhi nginebele futhi ezimbili ezintathu bese back cover iza ngolesine noma kanjani kuyosazi khona ngolesihlanu. Yimi umnikazi wempuphu umfoka Msezana yimi. Ngithe imali emayikhlukumeza angithizi ngebula ngihola ngevuki ngithe jefula wemjefula mzana. Ziningi ingoma isihloko sizodida abaningi uzothanda oyithandayo. Isihloko sami ke sihlale sinomlayezo uzosibona khona ngolesibili ukuthi sithini. Ibambe emzali yozishelela